086 10 300. This is from our 103 uhleleke ku Healing Hour no Pastor Ungizwe Mfokamkhulu. Futhi ithunya manje sidonsa ithunya sidonsa omkhulu abasondele eduze manje. Suka madoda. Vuma sawubona? Yasawona mkhulu. Njani seswami? Siyaphila mama. Ukuphi nendawo siswami kubalekile radioweni ukuthi siwazi ukuthi silalele kuphi. Sesuzama uma ungena lana uthi umoya ongcwele ngikukhulekele kakhulu ngize ngifuna into engathi Nazareth omhlophe. Uma ngikhuluma nawe sisi kwehla inyembezi noma kwehla usizi kimi empilweni yami. Ngathi kwenze njani wathi uNkulunkulu kimi sisi uhamba isithunzi sakho kade sathathwa noma sathwetshulwa. Uma ngikhuluma nawe sisi kukhona into ophila nayo eyisipoki esavuswe ethuneni. Kodwa lo muntu engimbone evusiwe ngibona kuvusa umuntu ongathi uyilunga lomndeni owadlula emhlabeni wadlula kabi washiya abantu bexabene benukana ubuthakathi. Ngithitwa ukuthi sisi akulunge empilweni yakho kuze kungalungi ngisho na ku relationship wathi umoya ongcwele ngibona siphithiphithi empilweni yakho ngabona ulwa nabantu ngabona uvukelwa abangani. Uthe umoya ongcwele kimi angifuni unozipho ngathi mina ubani unozipho wathi umoya ongcwele ukhona umuntu oke waphila sisi wasondela empilweni yakho abathi uzipho noma abathi unozipho. Lo muntu makasondela empilweni yakhe bengasondeli ngoba befuna ini kodwa befuna lenhlanhla yakho. Ngoba namanje mangiloko ngithi ngikhuluma nawe sisi kukhona into evuka kabi. Ivuke njengento engathi kodwa ivuka esinyeni sakho njengomuntu engathi ungahlala kube sengathi namanje ungalunywa isisi kodwa sesikhiphe etoilet wathi umoya ongcwele kunento yeqe phansi sisi kodwa mawuyeqa phansi wayifake le ntombazane eyayigama lakhe uzipho noma ibizwa ngonozipho wathi umoya ongcwele ngabe siyalandela kakhulu emoyeni ngathi inkosi silandela ini wathi umoya awulali kahle sisi wena ebusuku njengomuntu engathi namanje kodwa sekuphele ngisho imali njengomuntu engathi kuphela into engathi inhlanhla ujikelwe abantu abaseduza ukhulume nami ngizwe sisi. Lokho kusho kwesinye kuyenzeka nje engathi esinye kuyanyakaza ngize ngithole ngathi uthi ngikhulelwe kanti ayakho lutho. Lalela sisi uma singabuyela kakhulu kunomuntu abathi uzipho noma umuntu ngeke sembizi isibongo sakhe ngoba uyovela abona ukuthi sisho yena straight kodwa uthi umoya ongcwele asifuna unozipho zipho silinqamlele kanjalo igama. Ukhona umuntu wakwenza into embi sisi lo muntu wayengathi kodwa wayekubangisa noma lo muntu wayengathi wayefuna ukukulaya akubone nawe impilo yakhe ishona phansi yathi inkulumo yasezwini asikhuleke kakhulu sisi sikukhiphe into engathi umthwebulo ngoba uthwetshuliwe wena sisi angazi noma uke wangena embangweni wesoka noma uke wabengena embangweni wendoda ngoba ngizwe umzimba wakho ushintsha kube sengathi namanje kunento egijima emzimbeni wakho athi umoya ongcwele awulali na kahle ebusuku kodwa kunento efika emaphusheni yakho ifike kabi awukhulume nami ngizwe. Ambe endaweni ethizeni kuthola umsebenzi ngithi ngizovuka ngiye kodwa ngeke kwenzeke. Siyabonga sisi. Makwenzeke. Siyabonga sisi wami. Vuma sawubona? Sawubona mkhulu njani? Yebo. Ngiyaphila mkhulu ukukhuluma ngifona ngise-Utrecht ngisacela ungibhekele mkhulu. Use-Utrecht? Yebo ngaseNewcastle mkhulu. Lalela sisi wami uthi umoya ongcwele ngelinye ilanga sisi awuhambe ungitholele lento okuthiwa injida uyayazi lento ngokuthiwa injida? Chabo mkhulu ngiyazi. Ifana nekangizwe yazi ngizwe into yangabathi injida. Injida le yamakhosi. Yamakhosi ya ibhayi. Ibhayi sisilele zangoma okuthiwa injida mawungabuza labo mama abadayisayo. Lela kanti lizikwele like.
Sisi Yebo mkhulu. usevele wadinwa Nkosi yami ngoba sesimtshela ngamadlozi. Kodwa ngizokutshela vele ngoba Mkhulu. uyangizwa manje. Ngizokutshela sisi ngamadlozi ngoba okokuqala sisi emndenini from your mother's side. Ngibona umuntu kade nesiphiwo sabantu abadala ngabona izinto zenu ekhaya. Nonke basekhaya likamama izinto zenu ziyaphansi. Hayi ukuthi zivaleke kuwe kuphela kodwa ngibona izinto zenu zonke ziyaphansi. Ngididwa ukuthi sisi mangiloko ngikhuluma nawe kukhona into ehamba kube sengathi ivuka phakathi ekhaya njengevukuzane. Angazi emafamu wakho ikuphi noma ekhaya lapho nithi nina nizalwa khona ikuphi. Ngibona imvukuzane imba phakathi egcekeni kube sengathi ivukuza inhlabathi. Wathi umoya engcwele kunomsebenzi wabantu abadala okufanele wethi ngathi uyawuthatha wena. Uma siloko sithi sikhona sisi uyayibalekela lento nesiphiwo. Yazi ngibona sisi uhlala ubhodla njengomuntu angathi namanje kodwa ungasindwa ngamahlombe wakho. Wathi umoya engcwele lento ikwenza kakhulu uma uhleli nomuntu wesilisa. Wathi umoya engcwele kunabantu abadala abafanele balungiswe la kuwe sisi njengomuntu engaze ngibuze ngithi ukhona yini umuntu wayenamawele yini ekhaya kini noma wachithekelwa amawele ngoba kunento ebuya kube sengathi yakwembatha sisi njengomuntu engathi wena uzohamba uyothwasa ngoba namanje into zakho zivalekile awukhulume nami ngizwe. Imina mkhulu ekuthekele amawele last year. Lalela ngiyawabona lamawele sisi ayakwembatha. That is why ngithi angazi ubani wayinamawele ngoba ngibone kwembatha. Uma sibuyele emva sisi lamawele vele ayikade ekhona nasemva njengomuntu engathi uma singawuhlala noma wakho phansi naye uma wakho wake waba ne same problem ngomuntu engathi wachithekelwa amawele wathi umoya engcwele naye masithi siyalandela lento ichain efuna ukuvalwa sisi njengomuntu engathi ngabe siyafuna ngathi mina sifuna bani wathi umoya engcwele namanje ngabe sifuna ukuthi Ayanda no Andile, Ayanda and Andile. Ukhona umuntu kodwa onjalo amawela njalo obekufanele besengathi namanje ngabe sibambe isitshe simhlophe ngithi abake bakubusisela amanzi waphuze ngoba lamawela yabuya futhi sisi uzobuya ukhulelo kodwa ukukhulelwa kwakho uzokhuleliswa umuntu abathi ubheki. Uyangizwa ngithini? Angazi ubani ubheki. Wathi umoya engcwele uyena umuntu ozokunika amawele. Wathi umoya engcwele izinto zakho zisitakile. Ngibona umshado sisi kodwa mangibona umshado ngabona izinto zakho futhi ihlehla zibuyele emva ngoba vele wena wasetshenzwa something ngathi wakungafanele ubathola abantwana babafana. Ubuwele futhi mkhulu umama mayesho uthi nami ngangiyiwele kodwa la lenda bethanda ngizala eleni. Hayi sisi wami sizohamba kancane. Sincenge kancane usazokwazi ukufika kodwa kwami. Danke sisi ngicela ukuthi uzame ukuthi usondele kimi yezo. Danke. Ukuthi ama-pharmacy wonke kakhetheleza avuliwe. Sinayo i-pharmacy laphana eThekwini ku-Anton Lembethe 407 Anton Lembethe. Zama ukuthi ufike khona uyothenga izinto zakho nje. Nikhumbuleke ukuthi kusuka ngoLesithathu noma ngithi kusuka kusasa siyalikala ibhandi lethu bonke laba abathanda inkonzo yasekamereni. Wo yimi impela. Gcina impela. Usuku lakho lokugcina namhlanje ayimtshela umama ukuthi mama bengigibele kokugcina imoto yale kude asigcinile impela sisebhandini bayazi abantu. Jesus my Lord inkosi yabezizwe ethembele ihlela amakhosi. My Lord inkosi yami uNkulunkulu waphakade inkosi yamakhosi Jesus 08610 08610 inamba lapho zongithola khona ikhona enye ikhemisi lapha eMaritzburg engasemuva kwase Home Affairs next to Home Affairs nje 176 Peter Maris eMaritzburg ikhona ikhemisi kaKhethelezi gijima uyitholela into zakho kanti ke mawuya lapha eVerulam ikhona futhi ngase Department of Labor eVerulam gijima uzoyitholela into zakho kanti ke mawuya lapha eMnambithi shop number 10 Lapana nje shop number 10 umgwaqo Alexandra Road eMnambithi isikhona nakho eGoli ukhona commissioner and Ilov CCMA building eGoli phakathi enkabeni yase Johannesburg konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda kanti mawuya lapha eWheatbank ngase downtown zayithola futhi khona kanti ke Pinetown kuyenzeka ziyenzeka izinto.
ake simthathe omunye okugcina sibone ukuthi uthini uNkulunkulu nakusasa futhi siyaqhubeka nengixolele kakhulu nakusasa futhi ningikhumbuza manje ngizizwa sengilanda kakhulu nethi hayi mkhulu sicela ungashaya half past ungayiqalanga lento iqale mkhulu iqale ngoba sizwa iyona enjoya kakhulu uthe uNkulunkulu noma bathe abakithi bonke abayosizakala kimina abayothi mabelele ebusuku bangiphuphe uze wathi umkhulu lalela ndodana yazi uyophushwa nabantu abangakufuni bayokuphupha futhi bayohlula konokuthi bayibambe balixoxe leliphupho abangakufuni ngiyayithanda ke leyo ngoba ngisho kuthiwa ungifuni kodwa ngeke ungixoshe mase ngifikile emaphusheni akho ngoba suye sengizokusiza uyazini ukuthi bakhona abafundisi abangangifuni kodwa abangiphupha ebusuku kuye kuthini nje mfundisi ngicela ukubuza because njengamanje sengikhuluma ngiyakubuza kuye kuthini nje inyanga mayisingiphupha ebusuku ivuke khwife yentelezi ukhwife ukuthini ngoba phela ngisuke ngizokusiza angivimbeki ngulwandle suka madoda Tumani yathumezizweni sihlahla somdlebe nondela mzimba beje mfazone empandla hliziyo zamadoda ayibomvu indaba setete indaba senyimbane konke kwazi igazi indaba ikhala amanzi dictionary indaba ithi umndeni ngalonya inja ngaphethe nduku ngathi ngiyafulela kwanetha ngathi ngiyakaka bhidlika suka siqugula ikhehlela lihlale emoshali lalikhathi idumbu awusuka madoda Ntombeza mqoma ngoba zimthanda sasingaphoqwe umuntu uma mvumane mvumekala seMelika yavunya na uBarack Obama suka madoda ndoda enqamla amazwe suka madoda sanqamla amazwe ngegama lika Jesu nangobudlozi cha nginyanga ngiyi-traditional healer ngiyumela kwendabuko angiyaqhoma ngiqhoma ngesiphiwo sami suka madoda isikhomani njalo nje madoda ngiyayibongela phansi intabeni zase-Eastern Cape ugalweni uchiya umtolo shezi isikananda tenza fakade njalo nje sisho kanjalo ibongo zami namhlanje madoda ngiyasho kanjalo ngiyayivumela ngivumela zami ibongo wena ubani mina ngumposo thenda ngokulo mathi akuba thi asekha kubendideli zonke abeyankondlo kaZuliyasa liyasebekela dondo konyungu nje kodondoko makazi nodima zimshiza iqhozo ukwazi mabala kokashangu mufuthele mhlotha kubanga masango bosekonakele unongela eqolakala senhloko udondozela ngobambo lamanye amakhosi edondozela ngemshizana umaculo nomhlese ngonyameni danki akuzongize lamaqulu inkosi yamajele madoda eyavumisa umhlaba wonke yaxoshwa okhosini kodwa yasukuma futhi yavuka emangenya uvuka lo muthi abawubiza ngovuka uvuka emathuneni suka madoda babethi bambulele kanti cha kafanga inhlwathi inyoka bangimultiply mkhulu suka madoda injalo nje ungakhohlwa ku-SMS igama elithi mzo lapha ku 33013 ungase uzibeke ethubeni lokuyiwinela imoto lalela nawe ongakholelwa enyangeni suka lena ungayibizi ngenyanga ayibize ngesingisi nje uthi traditional healer hayi abagela nawe ongakholela ibize nje uthi traditional healer mhlawumbe kuyohlonipheka wena onamahloni ngesinto sakho nami ngiyoba namahloni uthi uJesu namahloni ngami nami ngiyoba namahloni ngaye unjalo nawo namahloni ngedlozi lakini nabo abantu bakini bayoba namahloni ngawo bangakubusisi nje ngoba wazi ukuthi konke kuvelaphi suka uNkulunkulu anibusisa nonke bafowethu kade nilalela uhlelo lethu uNkulunkulu anibusisa nonke kade nimosha amadata wenu nasibuka uNkulunkulu anibusisa God bless you ngithanda ngothando kaLove noma nifike emafamasi awutshela inhliziyo yakho nje mawungena uthi namhlanje ngangena empumelelweni uSMSa igama elithi 33013 33013 ngithanda ngothando kaLove igama ozolibhala uthi mzo noma ungibona othi mkhulu uthi khehla lamakhehla lapha eMzo lifestyle ilapho nje ngomhla ka15 December siyayivula ngokusemthethweni ongibona nje uthi khehla lamakhehle ngithanda ngothando lalapha bafethu asihlanganene kusasa ningasuki uyeza uphumlani kwanyana uyangena manje mfundisi uyangena manje uzoniphilisa ngamavesi mayisuka lapho uzongena ulinda the game hamba noPhindi K noJob udlala kamnandi awusuka madoda u-Elvovo Diranga uJob udlala kamnandi Sidudla sasevuma FM Sidudla sasevuma FM uJobe ukhona mayisuka lapho uzobe ngena ke uJesinta Ngobe sabathatha lapha kusuka ngo9 o'clock kuze kuyoshaya u11 o'clock mayisuka lapha uzongena hey madoda uzolengena liko mayisuka lapha uleko uzongena futhi ulakhe sebatse
awusuka madoda kwamnandi eVuma FM ungasuki nje wena hlala kanjalo nje neVuma FM izokusetha iVuma FM njengamanje ake siye kuphumlani kwanyane thank you